Siyabingelela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much. Ngiyabonga kuwe kakhulu ukuthi uyasithatha lesikhathi uzosibukela la. Mfowethu, ngiyakhumbula se-studio udaba lethu alizange laze laphelela. So sizama ukuthi ake sizoliqedelela la outdoor. Kodwa mina ngizocela ukwenza kanje. Ngizobiza uSisibuyi akwazi ukuthi aqhubeke alukhave lolu daba lukamfundisi. Mhlawumbe uma uthi aqala nokubona le video, mhlawumbe nje show wenze ukulungile, uyasubscribe, uyashare, kanjalo uyacomment. Bazokhumbula baka bayibona ivideo yokuqala umfundisi waveza indaba yokuthi wayekade umuntu wa introduce kulento yesithwalo. Wazenza zonke lezi zinto zahamba zagcina sezimxaka. So uSisibuyi ke into azoyenza uzoqhubeka la igcine khona le ndaba axoxe naye ngoba ayiphelanga e-studio. Ngicela ukubiza uSisibuyi uze ngaphambili uze uzoqhubeka nalolu daba usi-interviewele umfundisi egameni lika Jesu. Amen. Awungeza mfundisi. Amen. Ya uyakhuluma then kanjalo. Okay. Ngiyabingelela abazalwane egameni kaJesu Kristu. Igama lami nguBuyi wakwaNkwanyana, umntwana kaNkulunkulu osindisiwe, zathethelelwa izono zonke. Ngihamba nomfundisi uMahlangu esike sakhuluma naye last time ngendaba yakhe yokuthi ubekhonza uNkulunkulu kodwa enazo izinto ezamathemba, ube nesigubhu esiwufire. Ngisacela umfundisi abingelele. Ngibingelele mphakathi, ngibingelele bonke la kufunyeka khona iVoice nale show. Ngibingelele samba nabo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ngingumntwana kaNkulunkulu sindisiwe, ithethelelwe izono. Bengicela nje ukuqhubeka nayo udaba lami la ngichaza khona ngazo lezi group lezi, ngawo lawa amandla lawa obumnyama engawathatha komunye unyanga mfana khona le makhaya. Bazalwane, ngempela sizekeni lezi zinto azikho right. Ngoba namanje ngiphuma kanzima, kuyakhuleka ukuthi ngiphume kulezi zinto. Ziyakuhluphekisa ngempela, ngisho usuphumile kubiza imkhuleko ngempela, kubiza deliverance ngempela, kubiza ukufast ukudla ukuthi ziphume, uphume kuzona total. Ngoba into yayisiwes yile sigubhu sesibili mama enganikwa sona. Lesi sigubhu sesibili lesi ekuthiwa isithwalo. Lesi sigubhu nami sasingithusa umnikazi waso, ngoba wawusithatha usilalise sivukele, siyisikhathi usimise nje emoyeni, sithi sifike sihlale, usikhombe phansi sifike sihlale, usitshele usipine kanje, usithatha usithi usidrayise kanye, sisipine siphakame siphinde sibheke phansi. So lesi sigubhu lesi bazalwane sona asisebenzanga ukuthizeni, kodwa besenza nje imhlola nje ekhaya. Besenza imhlola ekhaya. Phezulu ukuthi kwenzeke imhlola kanjalo bazalwane, ikona lokhu kwagcina ukuthi izinto zibe worse. Ngicine ngidayisa imoto engayithenga ngocash 42,000, ngicine ngidayisa 6,000 7,000, nakhona sikhokhela ngo 2,000. Ngicine nakhona bekhokha ngokuthi ngiye enkantolo. Ngicine ngithatha izinto ekhaya ngidayisa ngisho impahla yami, ngidayise ngisho ukudla. Khona abazalwane wesisi abakade bengibiza bezolana nami, bebona impilo yami, benginika ukudla, ngikuthatha lokho kudla ngikudayise, okunye ngisekhaya okuncane kodwa okuningi ngikudayisa. Ingane zami bese ngihlekwa nje khona lapha eMasukwane. Ingane zami le encane le ngingithanda mase esikolweni ngangibeka la eMahlombe, ngihamba edrobheni njengohlanya ngokophaqa. Bazalwane, lempilo ibhlungu. Ngiyacela abazalwane abaphume kulento okukhulu. Ngizocela ukuthi abazalwane abayihloli imimoya, ngaloku nizwe kuthiwa fire bese nina nithi lo fire lo wasezulwini, kanti ulo fire lo wesigubhu. Yabo lesigubhu lezi sinikwa zona zinamagama, njengoba ngichazile ecaleni ngathi lesigubhu sokuqala enganikwa sona sika 40,000 kwathiwa ufire igama lakhe. So asihloleni imimoya and singalandeli udumo, singalandeli ibandla ukuthi ibandla likhulu kunabantu abaningi. Laba bantu laba imosi ngikhuluma ngami mina, ikhona into okudonsa and iyasebenza, and umuthi uyasebenza ngoba ngangibona nje lapha kuphathwa ngichaza ukuthi ngangithatha lesigubhu kuthiwa ufire, ngithululele
emanzini engeza kuwo ngigeze. Uma sengigezile ngiyaphuma ngebandleni noma ngiyaphuma ngiyala ngishumayela khona. Mangifika khona uyothola abantu abadala, omama abadala ngimncane ngingaka bethithibala, ngimncane ngingaka bese kunawo umama engingabazi ukuthi balapha bengiwashela bengenzela ukudla. Uyabo lokho kukumina kube kungidla kodwa ngoba ngifuna imali so ngiyazi ukuthi akumina ngedwa owenze obekade enza lento. Njengoba ngizo expose hayi ngoba ngifuna udumo mina noma ngifuna ukuzenza cha ngifuna ukusiza abantu, same time ngiphinde ngisize nabefundisi ukuthi nabaprofeti ukuthi abaphume kulento ngoba lazojika khona izinto. Mhlawumbe umunye uphuma uNkulunkulu semlanda uyoqala mhlawumbe amsusa umlenze ukuze abone ukuthi ngempela lento ngoba uNkulunkulu ngempela ungena kulento vele ukubizile uNkulunkulu kodwa ngenxa ukuthi ujaha izinto, ngenxa ukuthi ujaha izimoto ezinhle, ngenxa ukuthi ujaha imali nemizi emihle ufuna ukuhlala komhlanga. Nami bazalwane bengukufisa konke lokho kodwa akufikanga egcineni bekudinga ukuthi kuchitheke igazi. So ngicabanga ngihluphekise ukuthi nginqabile mina bazalwane ukuthi ngichithe igazi lendodakazi yami. Kungayo ke impilo yami yaqala yastaka, kungayo ngalahlekelwa yikho konke enginakho, kungayo ngajika ekufeni. Ngempela bazalwane ikhona ne-medical record ngijike ekufeni bazalwane. uNkulunkulu wathi nginuka a last chance, mangihambe ngifakaze zonke indawo la ngifika khona. Ngihamba eMbalenhle clinic ngiyile nakhona ngihambe ngifakaza, ngihambe ngixolisa kubantu onesi ngalesikhathi ngizama ukubaxosha emsebenzini ngoba zikwenza futhi ube nolaka, zikwenza ungabe nepeace, zikwenza ujahe izinto ufuna ukuzenza iboss yonke indawo uphakeme ngisho emphakathini ufuna bezwe ngawe, ufuna uzibona ngathi wena unakho konke, ufuna uzibona ngathi uwena inkosi yendawo. So lezi zinto zinemimoya eminingi bazalwane, zinemimoya eminingi. Ngicela siphumeni kuyizima khona la ongizwayo, ngicela ayeke kusenje ayeke bazalwane. Ukhona uJesu uyasindisa, uyinkosi nomsindisi, and kule insuku lezi esiphila kuzona ngicabanga ukuthi ikhathi zokugcina bazalwane uJesu uyabuya uzolanda ibandla lakhe. Lithi iBhayibheli kuyomsiza ngani umuntu ukuzuza izwe lonke egcineni alahlekelwe ukuphila kwakhe. Yabo makhulunywa ngokufa bazalwane, mabathi inkokhelo yesona ma ukufa, ngibonile mina ngempela inkokhelo yesona ukufa. Manje ngicela ukubuza ukuthi abekho yini mhlambe abafisa kulabo kade uba introduce kulento abathi mhlambe thina singakusiza ukuthi sikunikeze le 80,000 ukwazi ukuyovusa lesigubhu? Ngifisa nje ukuzwa lelo point. Number 2, abekho yini abathi sikubonile bewu powerful sesifuna ukukuvusa manje sisebenze ngawe? No, iproblem labantu ngaba introducer sebaye bathatha ama bodyguard ngoba ngase ngiya mina ngihlupheka ngemabandle nabo ngiyocela usizo kubo. And manje abantu bexakeka mama ukuthi mina ngubani nginje ngisondela kulabo apostoli abakhulu ngiyofuna usizo. Yabo sengidala ngathi manje nginabo ngiyabehlisa, so bagcina ke sebethatha ama bodyguard ukuthi bangivimbe ngasakwazi ukusondela kubona. Ngisho emabandle nabo angisakwazi ukungena, sebatsheliwe ngami ndebangazi sekunzima. So bakulahlile and lento isifundisa isifundo sokuthi uSathane uyakuyuza ekunikeze lawo ma powers esikhashana. Angithi ukhuluma kahle, ukhuluma nomuntu uvele naye obengahlulwa umuntu obelwa enza lama powers ukuthi ube powerful ukuze uqhubeke ukhonze lemoya yobumnyama. So ngiya understand ukuthi bakulahlile manje, abasafuni kuzwa lutho ngawe manje. Uphi lo bedunusisa abantu ethi abadunuse? Ngicela ungichazele ngalo besho ngeSiswati ethi dunusa. Lo Mswati ngingeke ngikuveze konke ngayo ngoba ngicabanga ukuthi nayo izofinyelela nakuyena le video angeke kube kuhle. Ngoba unobungozi kakhulu. Ngimbona manje ko 1KZN kodumisa iTV eyabo. Uyabona nje emakhuluma social media uYouTube oFacebook ama video nje eyabo bazalwane. Ngempela abantu bayabalandela umhlaba wonke. Bayabalandela ngendlela kugcwala ngayo. Ngizibuze mina ukuthi abantu ababoni ngani. Badayisa ngisho 5 liter wamanzi ngo 500 rand. Amanzi amancane badayisa 200 rand. Badayisa amafutha, badayisa usawoti. Bazalwane iyane embhalweni, nifunda umbhalo. Lezi zinto azikho bazalwane, ninozithatha nizithenge zipheze zinganisebenzeli. Nami ngijike kuzona, ngiyazi ukuthi zithengwa kuphi. Ngijikile nami ngizidayisile lezi zinto lezi bazalwane. Ngiyacela ukuthi abantu abavula amehlo nalento kukhishwa amademoni khulume into kumuntu
kuthiwa umuthi loyo bazalwane, into engiphuma kuyona, into ebengiphatha nami, into ebengisebenzisa. Bayazi abantu abaningi, bangazi ngiphuma kuphi, bathandile amatende wami, bathandile inkonzo ebengiziphatha ngizenza. Ngiyacela bazalwane, ngiyacela phumani kulaba bantu abanodumo olukhulu. Manje ngisacela ukubuza ukuthi kulolu siko lokuthi dunusa ngikukhipha amadimoni, usiko lwakhona vele ukudunusisa abantu noma bekuyitemu likamfundisi lokuthi abakhe bayadunusa? Angisho kuya ngalento usukuyifuna wena ukuthi uzo instructwa kanje ngendlela yipi, uzosebenza kanjani ngayo, ngoba mawunika into uyatshela ukuthi le umkhuba into inomkhuba, isigubhu noma isithwalo usukusithatha sinemkhuba yaso, ngoba abanye ubone kuthiwa uthwele kodwa kuthiwa angagqoke iqathulo, uyabo. Umunye uthothi uthwele, ziningi imikhuba yomuntu walento usuke eyithathile, ngoba uyachazelwa ukuthi uma ufuna le imikhuba yakho na inje, sengicama ukuthi naye imikhuba walento kade ayiphethe inamandla yona. Ngiyayazi umuntu futhi ukhona uyasebenza bazalwane, kodwa kumntwana ongcwele ogcwele umoya kaNkulunkulu ayisebenzi. Ngisacela ukubuza ukuthi uma ubhizi uthola imali usebenzisa igama lika Jesu, usuke uba naso yini isikhathi nyana sokucabanga ngombuso ozayo, nokucabanga ngobuhle bezulu esiyakulona, nangokucabanga ukuthi uma ungafa usekulento umphefumulo wakho uzoya kuphi? Uyabona, uma lokho okushoyo mama, uma usebumnyameni awuziboni sebumnyameni. Inhloso yakho uSathane ufuna ukukubolalela sebumnyameni, nona usuku enjoya kungayo phakathi kuba khona utshwala, kuba khona ugwaya, ama drugs. Lezi zinto zivala ingqondo yakho. USathane mayefika makuthiwa iBhayibheli inkokhelo yesono ukufa kahle kahle, lezi zinto uma iziletha kuwena kahle kahle ufuna isukukubulala kahle kahle, egcineni uzofa njengami ngijike ekufeni. Mina ngabe akufikanga lokufa, ngabe mhlamba ngicabanga nonkosikazi kwangena umuntu ngesibhamu endlini, mhlamba ngithathwa ngasho amaphoyisa, hayi bazalwane, mhlamba ngabe ngiyaqhubeka, ngoba imali ibingena ngalobo 200 300 noma esefile ufaka ngasangisebenzele ngamlahla nesithwalo ngasilahla, kodwa bese ngiqhubeka ebugebengu ngithemba igama lika Jesu. Wrong, ngikhuthuza abantu ngegama lika Jesu. Abantu bekhipha phela abakwazi ukuhlola umoya, ngime emgaqweni besho 100 rand, besho 200 rand, ngithathe ngithengele ingane sami isinkwa nempuphu, ushintshi ngithenga insango nogwayi, ngoba vele into yayisegazini. Ngangibona mina ukuthi hayi kuyaphileka nje, ngangasaqabanga ukuthi hayi khona umbuso omusha ozayo, uJesu khona uyasindisa, kodwa ngibe ngishumela ngaye. Uyabo, ubona ngathi indaba kaJesu ayikho, ubona ngathi indaba kaJesu ayikho, kumdlalo nje uma usebenza nje ungeyona umntana kaNkulunkulu kulento, usuke usebumnyameni. So uma ngabe uJesu uthe kunezwi olizwayo awul-identifyanga ukuthi likabani? Izwi ilizwe angil-identifyanga, kodwa into engayizwa kwathiwa mangiyeke lokho ngikwenzayo, uJehova unginika a second chance. Njengoba nginika i-second chance, mangisebenzele uNkulunkulu ngeqiniso, ngihambe ngishumayela ivangeli leqiniso. uNkulunkulu unginika ithuba elinye futhi. Uma ngingayeka la ngizofa, ngoba vele ngijike khona ekufeni. Usuke wakhuluma mhlambe nomfundisi omunye mhlambe okholwa ngokweqiniso ukuze mhlambe bakuhlambulule indabeni zokuvuma izono, noma uyaqala nje ukuzovuma njengoba uvuma kubazalwane? Ngisho nje ukuthi ngathi ngahamba ngiseyinkingeni, nginendawo yokulala, sengishayekile nje, uNkulunkulu sengishayile. Ngathi ngizihambela ngahlangana nomunye umama esasikhonza naye eBethel. Base Bethel kuyinkonzo yamakhosikazi, ngizidlulela nje lo mama wangiqhweba kumgqibelo kuyinkonzo abasifazana. Ngangena lo mama athi hayibo asingene phakathi enkonzweni. Shuthi uNkulunkulu wayehleli kulo mama uthi akangiqhweba ngibiza. Ngangena enkonzweni yamakhosikazi. Uma ngena ngahlala ngakhonza namakhosikazi. Kuthe kuphela inkonzo ngase ngivuka umoya, ngiyakhuluma ukuthi bazalwane ngangibhema, ngangiphuza, ngumfundisi bathukwa nabo. Abangibuzanga abazalwane. Ngayisho lo mina ngathi uNkulunkulu angazi mhlawumbe unginika second chance, uyena ongishayile. Kumanje unkosikazi ungicoshile ekhaya, ngimhlukumezile, ngangamphatha kahle, ngamthuka ngibiza ngesifebe. Uyabona, ngiphelele indawo yokuhlala, bengisesibhedlela, akekho ozilo nonkosikazi engidinele ngenxa yezinto
zabantu yezinkulumo ezizwa ngabantu. So lo mama lo wathuka naye ezwa nabazalwane bathuka bengizwa ngiziconfessela kungashongo umuntu ngiconfessela eBethel bayazi eBethel bawofakazi labo mama bayazi ngikhuluma ngani bayazi bazoyibona futhi le video ngayikhulumela mina yonke into namanyala engikade ngiwenza bathi ngiguqe phansi bangithethisa ngathi kufanele banginika uJesu ngamukela uJesu bangibisele enkosini banginika into zokugqoka bathi ngingaphinde futhi ngone ngathatha ingubo zokugqoka ngaphinde ngayilala entabeni ngathi ngilele entabeni ngase ngiyabhala futhi ku WhatsApp ngicela usizo kumphakathi ngasho sengishintshile kanje ke ngajila unkosikazi khona ibone khona leyo video leyo wangifuna sahlangana sakhuluma ngabuyela ekhaya. Bazalwane ngicabanga ukuthi seniyabona ke umehluko womuntu owemukela ivangeli nomuntu ozwe izwi likaNkuluNkulu. Indlela esindiswa ngayo nendlela esilandwa ngayo ayifani. Mina khona bebengibuza nabanje basangibuza ukuthi bathi webuyi khona imali okhokhelwe yona ukuthi uzuyihlambalaze kangaka emphakathini. Baze bathi uthini umndeni wakho, zithini izingane zakho kuyo yonke lento oyivezile. Manje umehluko bazalwane usekutheni ubani okhulume nawe. Uma ukhulume naleli izwi likaNkuluNkulu awufihli lutho ufuna ukubamba ngisho uhlanyo olidlula ngendlela uvume. Leli izwi likaNkuluNkulu likwenza uvume izono. Kuyadepend ukuthi usindiswe kanjani. Abanye bathi ifamily yami ithini, ngiyangibaphendule ngokuthi anginandaba ukuthi ifamily yami ithini. Okusala ifamily yami ayinalo izulu, abantwana bami nabo noma bangahlambalazeka abanalo izulu. Okubalekile ukuthi sengiphumile sengikhuluma ngepast ngoba ungazukhulume kusho ukuthi usuyayenyanya lento akade uyenza. Awukwazi ukukhuluma usayithanda ngoba mawusayithanda phela uzoyifihla. So ke bazalwane ngithi mina kubalekile ukuthi singabajaji abezwe izwi likaNkuluNkulu. Ubhuti njengoba la akakwazi uma nazoyihlaza athi ube no fire uma uNkulunkulu engakhulumile naye. Ubezozama eminye imizamo yokuqhubeka nalempilo kodwa mase kukhulume umuntu omdala uNkulunkulu hayi ziyashintsha izinto. Ende ngempela bazalwane kuyashintsha yabo njengoba nje benginika uNkulunkulu bangibisela enkosini eBethel izinto zaqala zashintsha. Ngaqala ke manje ngathi ukuhlala ekhaya amasonto ambadlwana kwabuya amandla ngawaza qhamukapi kodwa ngiyazi udwa kaNkulunkulu bazalwane sengizibisele enkosini waqala umoya engcwele ngawuzo mangikhuleka ekhuluma kumina ngasathandazeki manje ngiyathandaza kuphuma inyembezi bengingasalali ngizila ukudla ebusuku nemini ngemba intaba ngithandaza ngifuna uNkulunkulu ngamuza umoya engcwele ehamba nami ngabuyela kwiposition yami ngumuntu oshumayela eMamall ngumuntu oshumayela ko Church Street ko Tawin ngabona abantu beqala bema ngaqala ngibona abantu bethatha uJesu ngaqala abantu ngabona abantu bengilandela so bazalwane ngempela ngishintshile isono ngiyasaba angishiwe izwanga udeke isono angishiwe izwanga uJehova uzibambele mina ngisho unkosikazi wami akanacala uJehova uzibambele mina ebazalwane ngibivimbo ngiyamesaba uJehova lithi iBhayibheli kokuqala ukuhlakanipha kumesaba uJehova uma ngibheke emuva futhi nami ngiyamangala ngempela sisi ukuthi ngempela yimina ngisinde njani lo ngiyamangala mayithi uJehova ngiyamesaba ngiqambe imanga angisashumayeleli ukuthi mhlambe umcebo noma ngishumayelela ukuthi ngibe nento ezinhle imizi imoto cha sengishumayelela ukuthi igama lami malilotshiwe encwadini yokuphila sengishumayelela ukuthi abafowethu nabo abafinyelele kwazini iqiniso ngoba uSathane bazalwane uliphuphusa abantu bakhipha amehlo bephila abanye basemabandleni athize amaningi ahlukahlukene wala bafundisi engikade ngihamba nabo abangiba introduce la bengithatha khona igroup bakhonza khona ngikwazi ukubatshela ngiye kubona straight uyabona abanye baze bathi angiyingani lapha ngizithulele bazalwane so ngithi ukuvela kwami ngifakaze kanje bazosizakala yebazalwane phumani emafutheni phumani emanzini akho manzi adayiso phumani emanzini phumani bazalwane uanointing ayithengwa is for free yekelana uthatha imhlabathi emzini into ebengiyenza nithatha imhlabathi emzini yenu nilethe kuthina sithele ngamafutha bese nisinikeza imali ibusiness lelo bazalwane angikhathali ubani uthini akukho ezwini yiphumani kulezi zinto amandla obumnyama benisicebisa uyabuka umuzi wami ungakanani buka imoto benginazo benicebisa thina
kodwa nina nibe nihlupheka. uJesu eyedwa engamixisiwe nalutho unamandla wokusindisa. Imessage yami ishintshile. uJesu eyedwa bazalwane akaxutshwa nalutho, unamandla and futhi mawunomoya oyingcwele angeke uthakatheke, angeke nje uzokwazi futhi nokubona imimoya yobumnyama endaweni okuyo. Ningahambi ningena emabandleni amakhulu nibone befundisi bakhona banemoto ezinkulu, bakhona bazana abablesse uNkulunkulu, angisho ukuthi ningayikubona, kodwa hlolani imimoya bazalwane. I'm one of them, yabefundisi, yabevangeli, yabaprofeti, abegadi besebenzise igroup and abantu besilandela bedonswa ilezi group. Mabefika kuthina uyothola usawoti, bengulanda mina usawoti eThekwini mama eMandiyeni u50 kg u150, u5 liter we red oil u500 rand, u5 liter we red oil u500 rand, bese sikuxuba neolive oil ka5 liter u150 sithenga eShoprite, bese sigcwalisa u20 liter webucket, bese sikhipha amabhodlelana amancane. Ibhodlela silibiza ngo200 rand. Ngitshele nje uthi imalini le esuke si iningi, bese amanzi nje, amanzi awodwa u5 liter, amanzi empompi, and aswathandazeli nokwathandazela lawa amanzi, so awathatha siwafaka izitika, sidla ngeitika nje, sihamba seMandiyeni sithenga izitika. Bengisacela ukubuza bazalwane ukuthi niyezwani ukuthi lamanzi enwathengayo awasempompini, awathandazelwanga, anestika. Nje besihamba erank yaseVerelem, yila besidayiswa khona lezi zinto, usawoti omadlakadlaka u50 kg, u5 liter wamafutha, ured oil eMandiyeni u500 rand, bese kuzoba iolive oil sikuxube sikufaka emabhodleni sikushaya u200. Yebazalwane nitshelwa yimina ayikho lento, noma ungathatha umhlabathi kwakho uze nawe esontweni umfundisi athi was there is something wrong. Igama lika Jesu lilodwa linamandla. Khulekelana umoya oyingcwele bazalwane abe khona kunina, uyakunifundisa konke. And izani ngintshele bazizibuzeni ukuthi ungathi uyisoni bese usebenzisa anointing bese uyaphumelela kanjani? Akwenzeki lokho. Qala umukele uJesu njengenkosi nomsindisi bese ulahla konke. Musu lahle konke yila kuzoqala kwenzeka izinto khona. Akho mafutha azokusiza la, uhambisa imali eyingane, akho sawuthi uzokuphumelelisa la. Uyangizwa mzalwane, shiyani phansi lezi zinto, nifuna uJesu ikhathi zokugcina lezi. And manje ngabhekanga unyaka ozayo noma lo nyaka nizoshaya uphawu kuthiwa u666. Intshumayelo yami lapho, abantu abafunda isambulo 13. Angeke ukwazi ukuthenga, angeke ukwazi ukudayisa, angeke ukwazi ukuya esikolweni, angeke ukwazi emsebenzini, angeke ukwazi ukuyidraw imali yakho izofreeza ebank. Kuyodinga ukuthi ulithathe uphawu lo666 kuphela abangcwele abobaleka babalekela uphawu elu666. Already ngikhuluma nawe sis, usikhona uphika uKristu, uNkulunkulu wami ukhulumile nami, kungayo sengime emamall ngiqale phansi ngikhuluma ngokuhlangabeza umakoti wethu uJesu Kristu. Akasazozala emhlabeni uJesu, yithina esomhlangabeza, siyanayo kuphi ekhaya, uyosintroduce kubani kuNkulunkulu. So lezi zinto lezi bazalwane aseke isikhathi sazo, kuphelele ukudlala abazalwane, asibuyeleni kuKristu. Ngicabanga ukuthi niyabona ke bazalwane, mase kusindiswa obuyi igebengu einzima bathakathi, mase kuguquka izitabanzi zibe omama. Ngicabanga ukuthi niyabona ukuthi isikhathi siphelile. Akusona isikhathi sokudlala lesi, akusona isikhathi sokujabulela ubuyi ezihlaza phakathi kweni, and angiyihlazi ngivuma izono ngoba fanele ngihlambulule. Kodwa ngicabanga ukuthi ongaziyo personally fanele kube uyena oyibuza kakhulu ukuthi mase kusindiswa nobuyi kanti uNkulunkulu ufuna ukwenzani manje emhlabeni. Ngicabanga ukuthi lokho, and kule point yakho mfundisi yamanzi and stuff, zonke lezi zinto oyivumayo kade uzenza, uthi uJesu uma nizivuma nizishiya, ungayivuma izono kodwa kubalekile ukuyishiya. Okubalekile ukushiya ngoba asingadlali ngegazi lika Jesu, njalo uyavuma uyabuyela, uyavuma uyabuyela. Into ebalekile ukuzivuma uzishiye, especially mina nawe bhuti, ngoba sinikezwe last chance. Mina kushiwo ukuthi second chance, abanye badideka last, okusho ukuthi ayikho enye chance emva kwale. Nami sisibuyi kushiwo njalo kwathiwa uma engabuyele emuva ngizofa. And ngizokutshela ukuthi uma umoya oyingcwele ufika kulahla lezi zinto, kuyofika umoya oyingcwele kuwe, uyoza into ongakazi uyizwa, kuyoqala kuvuleka iminyango ebekade ivalekile. Abantu bangazi mina bazalwane, ngibasizile abantu ngawo lamanzi, ngibasizile abantu ngawo lamafutha, ngibasizile ebazalwane ngazo lezi igroup. Ayesebenza nje amafutha.
Mama lamafutha lawa wemama lamafutha awasebenzi. Ngakusho nje ukuthi awasebenzi amafutha. Into esebenzayo yilezi igubhu. Nefete kumuntu. Yabo uma ukholela kwigrandpa awusindiswa igrandpa. Usuku usindiswa ukholo lwakho. Noma ungathatha amaqaba ungawani uwagaye ugeze ngawo. Uma uthatha ukukhola kwakho wakubeka entweni ethize kuyokusebenzela but awukho aware ukuthi yiyo lento. So yiyo into besidla ngayo ke thina. Sithi masikudayisela lento vela usazokholwa uJesu. Uyokholela emafutheni. Uthi ingani umuntu njalo every month uzothenga amafutha? Ngoba ayamsebenzela, amsebenzela ngaliphi? Uthethe ukholo lwakhe walibeka emafutheni. Mayithi mina ayisebenzi ngibulala lokho ukuthi abantu abakholelwa kuJesu hayi emafutheni. Yebo, ngoba bohlezi bethenga amafutha njalo. uJesu bangamazi. So ngicabanga ukuthi nalaba abahlale bekhala ngemithandazo engaphendulwa ikusho ukuthi usukunayo enye faith yakho la uyibeke khona eceleni. Okusho ukuthi masithatha ifaith siyibeka kuNkulunkulu asidingi kuphatha lutho ngesandla. Naye mayifika kuwena fanele abone ukuthi awunayo second option. Sinakho ke thina ukuthi uthandaze ube nayo option ukuthi uNkulunkulu mayengangisizi ngizokwenza lokho. uNkulunkulu kushuthi udinga hayi ukuthi kushuthi phela ngofakazi. uNkulunkulu udinga ukuthi mangabe uthandaza kuye ucela mhlamba akukhiphe kwi situation ethizeni. Ungabi nokuthi uma ke ehluleka uNkulunkulu ngizokwenza lokho. Kufanele ube nokholo lo Daniel lwangezikhathi zo Daniel olo Shadrach no Meshach abathi noma ke uNkulunkulu wethu engasasikhiphanga kulomlilo kodwa kuyohlale kwazeka ukuthi uNkulunkulu. Iyona into okufanele ukuthi ke ilona kholo kufanele sikholwe ngalo lo hayi ukholo lokuncika ukuthi uma ehluleka nginayi option ngizothembela kwini nani. Fanele uthi noma engasanginikanga uNkulunkulu engikufunayo kodwa ngoba uNkulunkulu. Sisibuya ake ngcizelele la amandla obumnyama khona ayaphilisa ayasebenza enza konke ezimangala amandla inkinga wobumnyama uyangizwa sisi akhona wona ayasebenza but abantu babanjwa yizo lezi zinto ezibenza ukuthi begcine bangasindiswa begcine bengefinyelelanga ekwazini iqiniso. So kungayisidalula yonke lento sibatshele ngayo lento ukuthi abashiye lezi zinto uJesu namandla engalekelelwa yilutho eyedwa ngoba uma umukela uJesu umoya engcwele uyafika kuwo. Umoya engcwele uJack of all trade uvula iminyango evaliwe. Yebo sisibuya. Bengisacela ukubuza usakhuluma ngomoya engcwele ngoba nami umoya engcwele ngimzwe ngingakabhabhadiswa ngisho ukubhabhadisa ukuthi khona ifeeling oba nayo iyasinda igeza yonke. Ngisacela ukubuza lo moya engcwele okuvele kuthiwe receive ukuthi kanti onjani lokho owisa abantu bakhale kuthiwe umoya ongcwele. Njengoba ngichaze ecaleni ngathi izigubhu zinamagama bakhona nomoya engcwele ezigubhini. Mina wamba ukufaya isigubhu masakho asinikwe igama. Khona umoya engcwele khona ufire khona uHoly Ghost uyabona. Yebo kukhona uthula Wenzani uthula naye mawuthe thula shut up. Uthula shut up. Yebo uthula lapho kuqhaqhazela abantu bathule kube ngathi bese kuba ngathi amadimoni aphuma kumuntu. Nje mathi thula usuka evusa ebiza lento yakhe njengami mina benginokuthi babambe emoya engcwele ngihamba phakathi kwabantu bese ngijanga ngithi fire abantu bathi bashake phansi bayitshela ukuthi amandla kaNkuluNkulu kanti ngisuka ngibiza abani ufire engimshiya endlini. Ngisacela ukubuza ukuthi onjengami mina abazalwane nginenhlanhla ngizothi uNkulunkulu vele wayengithandile. Ngisho ngingakathakathi bengiya kulamasonto angaze ngiwe kwaze kwamela ukuthi angikheqa ngwise ngenyawo umfundisi wangikheqa kanje ngekick and boboza ngawa phansi kwayimangiwa ngavuka futhi. Ngicela ukubuza ukuthi laba abagolozayo kuwa nibenza njani? Mama uzovela uthi uyisatanist. Awusadingakali kulelo bandla ngoba wena kahlahle sesibona ubungcwele kuwe. Kahlahle uzophikisana nogqobo lwakuleli khaya uzophikisana. Leli gama lithi satanist linge lokuthini why nimbize ngesatanist nazi ukuthi uSathane yinini? Sisuka senzele laba bantu abasuke bekhona aba around iministry
yes ukuthi babuke kabi wena ngoba usuke uzophazamisa la why wena ungawi sisuka sibonile ukuthi unomoya ongcwele into yenza ungawi unomoya ongcwele njengoba ngishilo ngathi umuntu onomoya ongcwele akulula ukuthi awe akulula ukuthi abambeke kulezi zinto zobumnyama uma ungawi ayina kanjani uyidevil worshipper noma uyisatanist kumele ushiye unenkinga nami ngizophatheka kabi njengomfundisi ngilanda into yami ngazi ukuthi yangisebenzela abese wena uzovela ume ngizoxake uthi kanjani kusho ukuthi wena unenkinga ngizovela ngi-expose and abantu bazongilalela ngoba vele mababona mina bathithibala ngoba bezwa ngami khala sami isiqathulo kunento engibabambe ngayo akuyena uJesu Kristu waseNazaretha isigubhu. Ngisacela ukubuza ke mfundisi ukuthi njengoba usubizwe uNkulunkulu wakubamba ngamandla akhe njengamanje sekufanele ukuthi usebenzele uNkulunkulu yedwa uma kufika imimoya ekuthemtha ukuthi vula futhi ibandla kodwa ke manje elikaNkulunkulu kufika mhlambe umoya ongcwele athi vula ibandla likaNkulunkulu mhlambe futhi kungenzeka uzobuholwa imimoya esafuna ukukubuyisela back isimo esinjalo uzosibamba kanjani uzoyilungisa kanjani into enjalo mama angeke ngiphindele emuva ngisinde ekufeni isono ngiyasonda kodwa isono ngiyasithanda ngoba nami ungithande ngiyisoni kodwa akasithandanga isono esikimina mina ngangisibumnyameni ngiyaqala uku-experience amandla kamoya ongcwele kuyaqala ukuvuleka iminyango ekade ivaliwe empilweni yami ngiyaqala ukubona ukuthi igospel ingeqiniso into ekhona ngiyaqala ukuzizwa ngalendlela buka ngimuhle kanjani buka nginjani ngiyaqala ukwenzakalela lezi zinto empilweni yami so angiboni kukhona okuyengibuyisela emuva ungaboni ngiphenya ngisho ifoni ngizama ukubonisa abantu ufire angazi ngabveza yini okay ngiyabonga mama so ya nami sengike ngahlangana nama questions anjengale engiyibuza ubhuti abantu abaningi bathi hayi wena fanele uvule ibandla engithanda ukucacisa kunina bazalwane uNkulunkulu akashonga ukuthi angivule ibandla wathi angifakazele abantu so iplan yami engicabanga ukuthi ihambisana noline kaNkulunkulu eyokuthi ngishumayeza abantu ngibafake emabandleni umuntu mayisephendukile wamukela uJesu athola ibandla eliseduze kwakhe engingakwenza mina ukufollow up ukuthi uphatheke kahle yini ebandleni ngoba ngicabanga ukuthi le experience yokuthi ngishumayeza abantu baxoshwe emabandleni mhlambe bekusayi training yokuthi ngazi ukuthi mangimshumayeza umuntu kumele ngifollow up ukuthi kulelo bandla usaphatheke kahle yini umfundisi akakamxoshi yini nanezimfundiso ngoba amanye amabandla basindisiwe impela abantu kodwa banamathemba sengisho ukuthi bazalwane nje ngiyacacisa ukuthi angikho kwimishini yokuvula ibandla uma usenenhloso yokufuna abalandeli udumo lwasemhlabeni usuke ungakabanjwa umoya ongcwele usuke engakafiki kuNkulunkulu thina shumayela indaba zombuso uma ngimshumayeza umuntu anginali ibandla ngifuna nanokuliqala angeke ngiliqale ngoba ngiyazi ukuthi mhla ngaqala ibandla iyona into eyongixabanisa noNkulunkulu ngoba ngiyothatha udumo likaNkulunkulu kube ngolwami njengoba sila uNkulunkulu uyadunyiswe mazulwini ingilosi ayilala ubusuku nemini zidumisa uNkulunkulu so ke mina mele ngenze ngikuthunyiweyo ngisondeza abantu embusweni kaNkulunkulu so le mbuzo ethi ngizovula ibandla abanye baze bathi angivule iFaith bani ngoba ngivule iWhatsApp group ethi by faith bathi angivule iBy Faith Ministries once kwathiwa ministries nje ngiyabaleka ngoba angibizelwanga leyo nto ngibizelwe ukuthi isoni asiguquke umuntu obona le video akaguquke uma kwaguqulwa mina uma kwaguqulwa nje umuntu onjengami guquka umbuso wezulu usondele kumuntu nomuntu ake siyeke ukuthatha ifocus yethu siyibeke kuthena umuntu ophethe izwi likaNkulunkulu kumele avule ibandla cha bazalwana ngilifuna ibandla ngifuna umphefumulo wakho hayi ibandla nami usacacisa lapho ngisele nami bazalwane uNkulunkulu akasho ukuthi ngivule ibandla cha anginakho isiphiwo sami ukuvangela emgwaqweni endaweni ezidelelekile endaweni eziphansi yila uNkulunkulu athi ngimemezele khona ngikhuluma ngoJesu Kristu waseNazaretha nokubuya kwiNkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha baningi abantu abamthatha uJesu ngiyasaba nokuba direct emabandleni ngoba bafike balinyazwe bakhishwe baningi futhi abantu abathethe uJesu emamall la ngishumela khona angisakwazi ukubathumela emabandleni athize kuphela ngithatha inamba yabo bese ngikhuleke ngithi
la uNkulunkulu amholela khona kodwa ebandleni abasindisiwe akaye khona uthola usizo bese ngiyamonitha ukuthi ugcinekile uphatheke kahle lapho ngiyavumelana nami inkonzo eyodwa le uNkulunkulu ayibeke kuwena kimi nawe ngiyabonga mama. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Bazalwane, ngike ngithole imibuzo abantu bethi uNkulunkulu sakhuluma yini kanti nami ngifuna ukuzwa uNkulunkulu ekhuluma. uNkulunkulu wasemandulo okuyena owayekhuluma noMose ngendlela ayikhuluma ngayo noMose kusewuyena namhlanje akakashintshi. Just ububi bethu buyabuvala ubuso bukaNkulunkulu, buvala ngisho indlebe kaNkulunkulu, buvala ngisho imkhuleko yethu uNkulunkulu angasizwa. Yingakho size sijikele ezintweni ezimbi, sijikele emanzini, sijikele kwininani nosawoti no anointing oil, size siyowiswa abafundisi bathi fire siginqike ingoba sinokholo oluncane. Umuntu nomuntu akaqaphele ayifunele yena uNkulunkulu. uNkulunkulu sekhona, uNkulunkulu sasebenza, saphinde sabusiswa ke thina sanikezwa negazi lika Jesu esigezwa ngalo. Izono zikaBhuti ube ngakhokha malini makuthiwa akabheyile yonke lento. Mina futhi bengifanelwe isigwebo sentambo mina, kodwa ngoba uNkulunkulu wasenzela umusa ngegazi lika Jesu ilona esindiswa ngalo. So ke bazalwane, uNkulunkulu sekhona, usakhuluma. Ufuna ukuthi mayethi yeka lento uyiyeke, mayethi yenza lokhu wenze. Ayikho enye indlela esingathokozisa ngayo uNkulunkulu ngaphandle kokumlalela. Iloko nje ngicela ukusho bazalwane, akukho esingakwenza ngaphandle kokuthi uNkulunkulu simlalele, siyeke ukuba namanye amathemba, uyibuyise usondele kuNkulunkulu. uNkulunkulu usakhuluma namhlanje, uNkulunkulu usayiphendula imithandazo. Inkinga yethu ukuthi uma ufasta ngoba uyofuna into zakho, uyocela umsebenzi, uyocela imali, uyocela umuzi, uyocela umshado, abantwana bayakuhlupha, indodi yakuhlupha, uyagula. Izona izathu ezenza ukuthi uNkulunkulu. Uma ungakuyeka uNkulunkulu ngokuthi Nkosi ngizokudumisa, ufaste nje mhlawumbe 3 days, cha namhlanje Nkosi angicela ilutho ngizokudumisa, iyona ke into uNkulunkulu ayifunayo leyo. Ngoba ngesikhathi udumisa wena uNkulunkulu, umoya oyingcwele wena uyakucelela lokho okudingayo. Mina ngeke ngithi ngiyothandaza kungathandazeki, ngivele ngidumise, kodwa ngibona izinto ekade isenhlizweni iphenduleka. Ngoba ngisho ungasamemezanga izinto oyifunayo, umoya oyingcwele uyazazi. Dumisa, bonga uNkulunkulu. Mina ngeke ngimbongela ukuthi ngaze ngasindiswa kungafanele. Nalokuthi sisibuyi angicacise la. Yabo mawudla isono, after isono wenza into eyodwa every day, khohlwa ibusiso. Iyo lento yenza kanye sibalekele emafutheni okosawoti. Isono. Into yenza umuntu angaphumeleli, umuntu angabuseki, agcine efuna amafutha nosawoti, isono. Once wayeka isono, kunama verse uNkulunkulu angibulele wona sengivume izono ezithi uma umuntu owenza isono ungumntwana kaSathane. Umuntu owenza isono ungumntwana kaSathane. Akekho umntwana kaNkulunkulu owenza isono esi1 every day. Ugwaye every day, insango every day. Umjole ungumntwana kaSathane. Angikhathali ungagqoka isutu, angikhathali ungawo MC, angikhathali ungashumayela. Uma uyisigcila sesono ungumntwana kaSathane. Izono ziyavuma bese siyazilahla. Lawo ma verse avuleke manje after sekufika umoya oyingcwele. Kunama verse afihliwe ayovela mhla uyeka isono, ngoba mhla uyeka isono uyafika umoya oyingcwele. Khumbula ukuthi umoya oyingcwele awuhlala endaweni engcolile. Yikho ubona sigijimela emafutheni, sigijimela kosawoti. Inkinga kunezono, uyangizwa kunezono ehlezi kithi. Angesibuseke kodwa mhla walahla isono yilesikhathi uzoqala ubuseke. Amen. Mfundisi wami, ngisacela ukuzwa ukuthi i-message yakho uthini kulaba abasakholelwa, abafundisi abasawisa abantu, umfundisi osaphethe ufire, umfundisi osaphethe umoya ongcwele ngesigubhu, uthini kulabo bantu? Ngizothi uJesu yabuya. uJesu yabuya, asanandaba nemicebo, akasiyekeleni ukulandelela umcebo befundisi. uJesu siyabuya, phaphamana uSathane uyena udukisile. So nami ngiphuma khona, nani uNkulunkulu ngithumile ukuthi anginicele, ngimncenge, yekelani ke manje befundisi. La ungibona khona eLimpopo, Cape Town,
eDurban yonke indawo. Ngicela siyeke ke manje befundisi, noma ungeke usavela njengami utshela abantu ukuthi bukwenza, ngicela ukuthatha ukulahla, ungaze ukuphindisela ukuthatha khona bokufuna enye imali, kuthatha ukuphonsa emfuleni bese uzibisele enkosini. Uyangizwa? Bese umoya engcwele uzokwehlela kuwe, angeke uvelele ukuthi uzophila, naku ngiyaphila mina, uzophila. Hambo lahla leyo nto, hambo lahla, uJesu uyabuya, uzosala. Lwela ukuthi igama lakho lilotshwe encwadini yokuphila, noma ungasahlambulula kangebandleni noma kubantu. Lahlani lezi zinto bazalwane, lahlani izono, musani ukhonza nezono, nizosala ngoba uyabuya uJesu and akasazoza la ithina irapture esiyomhlangabeza. Uyabona nemthwalo ngeke ukwazi ukuphakama, ngeke ukwazi ukumhlangabeza, umthwalo uzokudonsela phansi. Namanje ngabuya uJesu nakusasa noma yinini sekubonakele uJesu uyabuya, lahlani. Hayi, nami mfundisi ngiyafakaza kuleyo ukuthi awufi, awubi nalutho. Nami makufika ukuthi ngilahle zonke izinto, nganginovalo lokuthi uma sekubuya lamadlozi ezongibulala, kade ngisebenza ngokuthi idlozi ngiyisangoma, imimoya leyo buthakathi ngicabanga ukuthi izobuya zizongibulala konke nje. uSathane uyafika athi uzofa, athi uSathane uzoba yiphara, athi uzoba yini nani. Akwenzeki, ungaba yiphara mawuzophuma ebuthakathini abese ubalekela ekutheni uzoba umuntu ongakholwa. Kodwa make waphuma wabalekela kuNkulunkulu, wabalekela egazini lika Jesu, awubi nalutho. So ke sesifike ekugcineni kweshow yethu. Uma unobufakazi lapho mhlawumbe uyafuna ukuthi nawe usiphe ubufakazi, ngoba siyashumayela ngobufakazi. Baningi abantu esibaguqulayo ngobufakazi, hayi ukuthi sivuma izono kuphela. Kungisizile nami ukuthi ngize ngikwazi ukuhlambuluka ngikhululeke, kodwa ubufakazi buvusa abantu abaningi abakwi same situation njengathi. Into engayicela mangabe unobufakazi bakho ungangithinta ngo-WhatsApp, ngicela ungithinte ngo-WhatsApp ngoba ama calls maningi kakhulu engiwa receive, mhlambe 300 per day. But ngicela ungisendele uWhatsApp 0607860550. Ngiyabonga bazalwane, ngicela umfundisi ashiye inamba yakhe. Okay. 071 222 3244. Uyafona, uya WhatsApp. Ungangifoneli ufuna ukuthi ngise la ngalanda igroup. Cha, angeke ngikwenze lokho. Udlala ngesikhathi sakho. Ngifonele uthi ufuna ukuthola ufakazi noma ufuna usizo ukuthi sikhulekise noma uyalahla phela. Kodwa okunye cha. Siyabonga. Amen, siyabonga.